Hala kanzima kodwa Nkosi nawe ke salusubuya nje. Sibizi siyaphela siyabhubha kodwa ngathi uhlelo uyabuka. Hayi. Shemza Umthakathi. Suka hey wena ekusela nje. Phuma Shemza man. Hey mehlo. Shemza ngeke. Yini lempanza? Umthakathi lo. Awungeke. Tatana. Mwana manje. Awuvele mfana kithi. Kwenzakala yini lawo? Sondela boy sondela. Kwenzakala yini? Hey khiphani yonke into ethi imphakathi la. Umakhelwane phumani. Oh, tata. Hayibo yini lena? Tata, imuloyi lo wani? Sister ungayithinti lento. Tata, imuloyi lo wani? Hey, tata. Hayi umvuse wena. Ngimvuse mina ngishokhela la lento. Oh. Tata, imuloyi lo wani? Manga. Hey, sincha. Hey, wena, ulaba yini la wani? Ya Rabbi. Ulaba yini la wani? Ufunani endlini yabantu esemkanje? Uchaza. Pheza ngifaka uparafini, chaza ukhongelelo parafini. Wona nje ngizoshiswa wena. Wo. Nithi kunjani? Ngongisa ngifeza kashiswa. Uyakha ngithi wena kini. Angithi uyakha kwakho. Kunjalo. Ucathi yini yakhe ngaphelweni? Hayibo. Indlu yakhe ayipheli yini inkinga? Imina. Hawu, ngiyakutshela, qhubeka kungishaye. It was at this moment that he knew. He fucked up. Wena mfana ufunde e-university? University. Ukwaphasa? Ngamodula u2. Sibuza ukuthi yini ungaphasi. Imina wena nalembokodo yakho uzongimela ke wena. Wanje lo mfazi wena ngithi ngoba ithi ayivuke. Imina wonke lo angisayiphathi yakho ngiushade wena. Wena ushade wena. Nizolungiselwa imina yonke lento yenu. Niyazi ukuthini? Landani impahla nina Shemza, landani impahla ngikho kuzoqhamuka umphakathi kuthiwa ngiyathakatha. Umthakathi. Uze nginisize ngilungisele into zenu. Sithakathi Ngiyolungisela nje ngifuna ukunilungisela. Angifuna ukunilungisela. Tatani mina into ebinchumo tatani. Ilawani. Lalela wena ngeke abuye umfazi wakho wena. Ngizonilungisela, ngiyangilungisele lokho. Ha. Ngathi yasho ukuthi uyena. Hayi tatani mina ayinanchumo tatani. Nchumo inalawani. Tatani. Hayi. Inkinga nje yona engeke. Hayi ayinanchumo. Tatani na gate ilawani gate tatani. Niyabhayiza ngicela ulungisela imina. Yini?